Uthi umthandeni umfo wamanqele elikamgqumeni lelo phimbo belithi kimi ubongibhekela ushilisi ngithi ke mina elikamgqumeni lelo phimbo belithi kimi mfo kaNkeshe uzungisize upromote lomculo wakithi uphinde futhi ugqugqumezele uvuselele uthando kumculo kaMaskandi nakumculo wakithi wesintu kwaZulu. Kunina nonke sizwe sikaMthaniya kulo lonke likaMdlokombana ngicela ukunibingelela futhi kusayimini umfo kaNkeshe kuzo zonke izimo esibhekene nazo kulezi ikhathi sidlulelwe umdidiyeli wamabutho kwaZulu. Kodwa ke engingakusho ukuthi inkunzi kaMaskandi umthandeni umfo wamanqele noKhuzani umfo waMpungose basekhishini basechibeni bapheka ukudla okumnandi okuzovuthwa futhi sikudle sonke. Engifuna ukukhuluma ngaye kakhulu ke njengamanje umfo wamanqele umthandeni njengoba ialbum nazi uzoyikhipha yena ke akakalikhiphi ke usuku azokhipha ngalo kodwa sekuvezile ukuthi lisebhodweni uyapheka and sekuzovuthwa. Uke wakhipha nje iclip einsukwini ebikhuluma ebidlala ingoma ngicabanga ukuthi bebereheza sikulindeleke ukuthi ke umfo kaManqele ukuthi ingoma vele uhlezi ephethe ingoma emnandi uhlezi futhi umculo ushaya nje kahle asimlindeke kulonyaka ukuthi kaze uzodala abhathini nanokuthi nje kwakhona isihloko nanokuthi cover ngoba sazi ukuthi ngakho ke sifuna ukubona ke na kwi CD cover ukuthi kulonyaka uzobe egqokeni izobe efakeni wayishola umacengwane wathi kuyothi phihlisaka kodwa ke futhi ke asihlale emlindweni ngoba sihlele emlindweni nje silinde ezemnothweni. Imina futhi umfo kaNkeshe ngicela udlule ngo like no share no subscribe.